manje madam, cela sisodwa ungayifakela ibuko. Durka. Akuyona le ntombazana eyayilethe ikhekhe yathi ku-AJ phambi kwawo wonke umuntu. Yekela. Sifuna ukubuza imibuzo. Phendula wonke umuntu, ungacofosi isithombe, uzothola impendulo zonke, yonke imibuzo ngizoyiphendula. Wazi phuma. Niyaba? Unesibindi kanjani? Ngemva kwayo yonke into ayenza ngalelo langa waphindela ekhaya. Sonke siyasazi isizathu. Ufuna u-AJ. Ubuyele u-AJ. Umphethe wani lo khulumayo? Ngingamfunela nje u-AJ. Awu. Wena tshela mina ke. Kungani uze la? Ngizokutshela ngalolu suku oweza ngalo ekhaya ulethe ikhekhe. Futhi wabona indlela esicebe ngayo. Wabona izisebenzi, ibhangalo nezimoto. Wathi esebone ingcebo yethu, waba nomhobholo futhi wakhetha ukuhlasela u-AJ. Wabe eseza necebo elikhaliphile. Weza lekhaya wazifihla njengonkulunkulukazi uSita. Waze waqamba amanga ngegama lakhe. Wasifihlela ubuso bakhe. Ube esehlela ukuveza ubuso bakhe phambi kwabezindaba ukuze singakwazi ukumenqaba. Ngalokho ke kwakuzodingeka ukuthi simshade. Angani? Akanawo amahloni. Ngisho nomndeni wakhe awunawo amahloni. Wafika lapha nomndeni wakhe wonke. Awusho. Ingabe lo mndeni wangempela na noma wawuqashile futhi? Malume, thiwa ngumshini wakho wakuzwa. Cishe uyiqoka nje ukuze uthole uzwelo. Angani? Umzuzu owodwa. Noma ngabe yini ofuna ukisho yisho kimi. Ungasho lutho kubaba wami noRivati. Ngeke ngibekezelele noma ukubani okhuluma ngomndeni wami. Uma ngenjalo ngizokwenza ukuthila okunzima kabi kunokubhixa ikhekhe ebusweni. Uzokwenzani? Yima yehlisa umoya mntanami, yehlisa umoya. Gogo. Igama lami ngingulila. Ngalelo suku ngaqamba amanga. Ngisho ukuthi angiqambanga amanga. Kodwa ngavela ngasho noma yini nje efike enqondweni yami. Futhi ngangawafuni nalamabhangela lawa. Bengingafuni ukucupha. Gogo. Ngathi sonke isikhathi ungibiza ngoJaniki. Ngazizwa ngifuna ukutshela iqiniso. Ngihlambuluke nje la kuwena. Eqinisweni ngathatha isinqumo ukuthi ngizokutshela yonke into noma kunjani. Indaba ungasitshelanga. Ubonile ingcebo yethu bese washontsha umqondo. Akunjalo? Cha, akunjalo Nhlobo. Bengicabanga ukuthi ngizokutshela uma usuzokhuluma nami mayelana nendaba zami zomholo. Nomholo? Uma ngizothatha isinyathelo uzongikhokhela ngithi. Umholo. Ukulingisa ukhuluma ngani? Mayelana nohlelo lukaRamliya. Serial. Umndeni wethu uhlangana apha neSerial sis. Anibona abakhiqizi kanti. Umndeni wethu awuxhumene ndawo nezindlu zokukhiqiza. Awazini ukuthi kungani lapha sis. Ngobani? Ukukhuluma ngomshado. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.